Abanye babo asibangilutho nabo. Sibanga kunje thina sazalwa abazali okwakuthiwa bayilutho ngakho ke masikhula bacabanga ukuthi asizukuba lutho. Hey! Yazi abanye asibangilutho nabo sibanga ukuthi asibangi lokho ababethe sobikona kepha sabi lokho ababefisa ukuthi babikhona bona. Iphukuphuku. Abanye asibangilutho nabo ne? Kodwa nje basibambela amaqhubu ngoba izinto ezimbi ababesifisela zona ayiphumelelanga. Abanye bakwazi nje ukuhlangana nathi emgaqweni masiqhamuka bashintsha indlela. Abanye asibangilutho nabo sibanga ukuthi sesizingeni lethu nabo basezingeni labo so asinandaba nabo. Uyayiva ke ngoku. Abanye babo sibanga ukuthi nje asipheli moya. Singomavula bevalile siyadlubulundela siyafohla. Abanye asibangilutho nabo sibanga ukuthi bafuna ukufana nathi kodwa thina sifuna ukufana nabo ngempela yini inkinga yabo. Kwasibani. Abanye babo sibanga kunje thina saphupha amaphupho ehlukile sabambelela kuwo sawafeza. Abanye asibangilutho nabo sibanga ukuthi sesikude ngezinga nabo akukho ke futhi singakubanga nabo. Abanye benu bayokhala Njengamanje abanye bafisa ngisho ukubuya bezozwana nathi. But abazi bazobuya kanjani. ngenkathi ke ngikhuluma eParliament ngangibeke ngesingisi le ndaba ngathi some of you will regret. Abanye asibangilutho nabo sibanga inkulumo zayizolo zabo zokuthi angeke siye ndawo manje sesikwenye indawo sekumele bagwinya amazwabo. Yeah. Abanye asibangilutho nabo sibanga ukuthi bathi abasiphiwe ngazusiphisana mahala. Abanye asibangilutho nabo sibanga ukuthi basibambile kodwa thina sifuna basiyeke. Abanye ke nje kumele basixeke. Kanti abanye asibangilutho nabo sibanga ukuthi empumeleleni yethu azange silicele usizo lwabo azange sizwe ngabo namanje angeke size sizwe ngabo. Injalo nje ayizukushintsha futhi. Abanye asibangilutho nabo sibanga ukuthi basinakile kodwa singabanakile ngempumelelo yethu balala bengadlili. Abanye banquma ukuthatha amasayidi mhlabe etshelwe izitori abangazazi noma ziyiqiniso noma ziyamanga. Hey bo hey nina. Abanye asibangilutho nabo sibanga lempumelelo encane nje engatheni kona phela siyaphumelela dlala. Abanye banquma ukuhlangana bejoyina abantu abangasifuni bengazi ukuthi nalabo bantu abasifuni ngobani. Wema. Abanye abantu banebhadi. Why usho njalo? Ithonga liyobalandela umakoti onenhlanhla yokuzalwa ukuthi lanje athinte khona izinto isale ikhanya sicaca. Bavele bangamfuni abaphilayo. Hey lenzima kakhulu le. Abanye babo sabaxolela sadlulisa. Abakwenza kithi ke kwasinikeza isifundo sokuthi kuze sibiqhubeke siphile impilo nokuthula kuyoba kuhle ukuthi siphume kubo. Ayeye. Bonke abangamfollow uLazaro bawubhubha. No one here is safe. Dango.